Last number.
Songena valeu, numa ravala, tina songena valeu, numa ravala, tina songena valeu, numa ravala, isazosha wicked dansa, ivule try, what's up? Ivule try, what's up? Ivule try, ivule try, what's up? I got Kali party, it's a social weekend. I got Kali party, I got Kali party, it's a social weekend. And it's Kali party, and it's Kali party, and it's Kali party, it's a social weekend. And it's Kali party, and it's Kali party, and it's Kali party, it's a social weekend.
Siyabonga kakhulu siyabona ukuthi uyayijukutsha uyexukuxa into yazi kakhulu ukuthi uyenzayo ubana umuntu embuke nasekhaya uyayibonela ke njengamanje ukuthi mude kunaye ukuthi nje kodwa nje uyabona ukuthi mude kunaye kakhulu acinjeka lokho uyadlala siyabona idinopho nina ngalo ukuthi ngingathinta umuntu olumbuke nasekhaya igama lakho ubizwa ngobani DJ Skhokho SA okay DJ Skhokho SA nje uthi nje lapha kumbuke nasekhaya ko DJ abasebancane njengoba nje kwinyanga nje ngibonga ithubo nginika lona igama nguphiwe Siyanda wakamthethwa and the state name DJ Skhokho wash I'm from Emandini around Mandini angifuna ukusho ukuthi but around Mandini yeah kodwa ngisala ukuthi nje ngeplaylist yamade ngidlala kuneyingoma engidlalayo ezinye zazo iproduce abafana engisebenza nabo ecompanyini ezinye zazo zenziwe yimina khona le enenhlambu izweni kahle nje wena kahle ushaya uthe nje uthi ngibanyinyise nje yazi le nenhlambu yazi ngiyenzelani wenzeleni ngiyenzela bomama laba basasey'nkani zesu bethi asilande masihla awulile beqede beyihlukumeza yabo akuyona indlela yokushaya incusa ayishawa yazi umuntu engakubona umfishane acabanga ukuthi yonke into imfishane kahle wena umqondo wakho mude yazi kakhulu ayinhle kakhulu lodwa ngena la ayisuka wena angichazeka mina siyabonga kakhulu ke mhlawumbe utshela ubukela nasemakhaya ukuthi utholakala kuphi kanjani ekudleni zokuxhumana Okay ngiyatholakala ku Instagram DJ Skhokho SA Facebook Skhokho and futhi ngiphinde organize ama event futhi okunye khona event nje mhla ka 3 Miss Mandini yeah dance competition Miss Mandini dance competition futhi ngangena mina bangindaka ay angazi usungabuza ijudge kunama judge lapha uzobunga jatshelwa yimina mbukeleke lapha ngasekhaya kuseshilo kwathi uzoba ne-event lapha ngomhla ka-3 October lapho uzobe khona uba uMiss Mandeni uMiss Mandeni shuthi wonke umuntu ofisa ukungena akangene amthinte uzoshiya nje uzobona uma uthi nje qala kwi-screen sakhe ezansi uthi nje izinombolo zakhe la tholakala khona nawe nje ungenelela uMiss nami nje ngizomngenelela njengoba nibona isidudla sizongenelela anginishike nodwa njengamanje kuhlelo ke siyaligoqa khona la kwiMandeni Lockdown House Party nakuzayo futhi siphinde sihlangane njengoba kuyisonto thina ke siphetha kanje nenyanga yamagugu thina kakhulu igama lami ke nguBrighton Shandu khona nje lapha ya ku Facebook ngangithola ukuthi Brighton Themba lethu Londiwe Shandu kanjalo ku Instagram uthi nje @Brighton Shandu lapho ke nje uzosithokozisa uyibukele le ndoni yamanzi obuhle bayo bucwebile siyabonga kakhulu.